Nasema hapa zika mimi hapa. Kulokhu uqala empunzini, lokhu ushaya ifence, kuyabalekwa nani, eyi. Ngizofike ngumkhombe lo hata kanje nge-firearm bese ngiyam-addressa ukuthi, "Hey ndoda, iba kanje kanje kanje." Makangayiyenzi la ilengi, ngiyamchika. Sikhipha boma what? Enye out ke athe ngiyadubula, ngathi dubula ama-specs, ifaka ama-specs le out, yashaya kulesivalo lesi seviking yabo. Makaqeda ukudubula, ngisondela kuye manje, nalabantu bayabona ukuthi kuyasondeleka mos kulo muntu. Yazi loya muntu ugcina yenzani? Ugcina sikapa ngale 12 gauge, abaleka, yabo. Kanjani sesikhosta nje ihavoc. Ukuyongena manje khaxa. I-SLR, ngoba nayo it's about 7.65 times 35, 7.62 times 39 millimeters. Ngokubalela namabullet, size yebullet lakhona, uyabona, let alone ama-distance and everything, ngange-shooting accurate, everything, uyabona, ngoba yabona amasilibele esikhula ne. Angithi labantu phela mabasitrain, ucabange scheme, labantu abasitraineli ukuthi siyoyenza i-crime, basitrainela ukuthi sizokwazi ukudefenda i-country. Ungena kanjani grand manje? Mangi nayi nje amaphoyisa la, ngivele ngidobhe le festere leli lila, ngakhawatheka la esandleni. Le nja le yathithithi, ngayibamba, ngayishaya la, yascreama, yawela ngale. It was your second nature manje, it became a calling. Ungayenza noma yini mos, yeah. Now causing the reign of terror. Uyabona, fast nje zabe sezila ezinye zikokota la, ene ngiyezwa amanok, unokwa every door. Le tsotsi le ebhonu le beyinde leya tsotsi, ngoba ngayibona shoot, mina being like this size, yangishaya nge-folding butt ye-rifle la, ngabo lesikali lesi, yangishaya kanye nge-folding butt ye-rifle, ngaba unconscious. Uyabona ukuthi lo muntu ungifake enyakanyakeni enjani, scheme. Stun and cake. Ah, sengiyathambula manje ukuthi ngidisappear la. Hey, ile abangayithandi edladleni. Yazi manje sesenzani? Angithi ama-activities bewamaningi. Phela ngalezo y'nkathi besihlanya, amakhanda bewabhekelile. Manje yabona, manje sengihamba phambili kulama group lawa, sengihamba phambili. Sinayo, yabona, bawungakayitsheli wena, akekho ozokutshela. Wadabuka la. Ngidabukile mfethu, ngidabuke ngapha nangapha. Ngizofike ngumkhombe lo hata kanje nge-firearm bese ngiyam-addressa ukuthi, "Hey ndoda, iba kanje kanje kanje." Makangayiyenzi la ilengi, ngiyamchika. Hey, kumele ube vigilant lapha, kudlalwa, one mistake.